Masiqale ngokubingelela kulolu suku olukhulu namhlanje lokubungaza abahlengikazi emhlabeni wonke. Usuku lolu esikubona kubalekile ukubonga nokuncoma abahlengikazi ngeqhaza abalibambile ezimpilweni zabantu, kakhulukazi ngoba abantu abaningi uma bevula amehlo basuke besezandleni zabahlengikazi, uma bengaphilile bebuthakathaka basezandleni zabahlengikazi, uma sebesishiya emhlabeni basezandleni zabahlengikazi. Siyafisa ukubabonga kakhulu ngokuzinikela kwabo nangokuthi kuso sonke isikhathi babe umsuka wethemba kubo bonke abangaphilile lapho bebuthakathaka, thola ukuthi umuntu ogcina eseduze baduduza umhlengikazi. Ukwenza lokho ngokukhulu ukukhandleka nokungakhathali, nokwazi ukuthi impilo yakhe yonke uyinikele ekutheni ahlenge izimpilo zabaningi ababuthakathaka. Siyafisa ukuthi kuzwakalisa ukuthi lelo qhaza labahlengikazi silishayela ihlombe elikhulu. Siyabonga kakhulu ngomsebenzi abawenzile. Sibonga ukuthi bahlale bekhona eduze kwethu lapho sixakwe izifo, lapho sisenhlungwini, lapho kukhona ukukhandleka okhona emoyeni nasemphefumulweni. Siyazi ukuthi nakubona kuba khona ubunzima lapho begcina bekhandlekile ngokomoya nangokomqondo ngenxa yengcindezi yomsebenzi ababhekene nayo, kakhulukazi ukubhekana nabantu ababhekene nalesifo esisibiza nge-coronavirus. Ukuthi lesi sifo siyethusa kakhulu esikhathini esiningi ugcina kumhlengikazi ozothwala bonke lobo buhlungu bokwethuka nokwesaba kulabo abathintekayo. Sithi kulolu suku olubalulekile namhlanje usuku esigubha ngalo ukuzalwa komhlengikazi wokuqala uFlorence Nightingale. Sigubhe ngalo emhlabeni wonke, sigubhe ngalo usuku futhi lapho sakwazi ukuba nomhlengikazi wokuqala eAfrika uCecilia Makiwane. Sithi kubo bonke abahlengikazi fanele bazi ukuthi siyaziqhenya ngabo, siyababonga, sithi phambili ngomsebenzi wabo wokunakekela isizwe ngobuntu nanenhliziyo ezinonembeza. Siyabonga kakhulu. Namhlanje njengomnyango wezempilo sifisa ukumemezela ukuthi inani labantu elitholakele linaleli gciwane silibala ngesigaba sika 11,350 wabantu. Lokho kusho ukuthi benyukile kusukela usuku lwayizolo, kakhulukazi abase Eastern Cape sebenyuke bafika 1,504, abase Free State ba 135, abase Gauteng ba 2,014, abakwaZulu Natal ba 1,394, base Limpopo ba 54, base Mpumalanga ba 63, base Northwest ba 51, abase Northern Cape ba 30, bese kuthi abase Western Cape ba 6,105. Okusho ukuthi inani labo masebehlangene ba 11,350. Kubantu asebahloliwe sesihlola abantu abangaphezulu kwa 369,697. Kulo usuku nje olulodwa oludlule sitheste abantu aba 1,630, okuwukuthi inani kakhulukazi sibatheste laboratory kahulumeni abaningi abango 63%, abanye ke basebetheswa laboratory azimele. Siyafisa futhi nokuzwakalisa ukuthi njengoba sigubha usuku lwabahlengikazi siqaphelisisile ukuthi kulabo abasebenza ukuhlenga abantu kwezempilo, abantu ba 580 kunamhlanje asebegcine betholakala ukuthi banalo igciwane le-coronavirus. Kodwa sithi kubo bonke abasebenzi bezempilo mabengakhathali, mabangapheli amandla. Siyazi ukuthi kunzima nakuwo wonke umuntu, kodwa sithi ibona abantu abayisikhali esivike ngaso sokulwa naleli gciwane umhlaba wonke. Sithi-ke mabaqhubeke sibambisane, silokhu sibambisene sibasekela ngaso sonke isikhathi. Siyabonga.